Ya, manje lapha mfundisi sinenkinga. Umamana uhlasela amadimoni impela sicela umkhulekele. Hhayi, khuleka siyomkhulekisa ngoba uJehova uyena omi phakade, uyena onamandla okusinqobela konke. Masibhekise lenkosi laphana wayehleli ngasemfuleni, kwathi mawuzanyazanyisa ichibi waba yiloyo naye omukela ukuphila. Emagameni amathathu-ke sindodana umoya ingcwele siyakhuleka wena Jehova engcwele, siyakhuleka Jesu Kristu, siyakhuleka wena ubonakala uvuka esiphambanweni, idinkemba phezu kwakhe. Phuma. Fuseke ubani nosikiphayo ngoba iy'nkethu lena. Iy'nkethu esanikwa ney'ncane. Fuseke ubani wena uyayazi kodwa. Sithumele umlilo onamandla, sithumele inkemba yasemazulwini. Phuma Sathane, uqalekisiwe. Phuma moya omubi, siyakuxosha kuyona indlu yakho lena. Unamandla wena, unamandla. Sophuma singene kuwe phela, sophuma singene kuwe manje. Ngeke usixoshe wena endlini yethu. Ungavuma wena bakukhiphe endlini yakho.